ukujwayela nje ukuthi i-MK leya ngempela ka-ANC bonke labanye abaseceleni abantu nje abanezinkinga zabo ekufanele kube nazi ukuthi instantly ngoba sowuwela kwaZulu Natal bazobuya ngokusheshsha futhi nibabekezele ngoba nilithi society nini. So okwamanje kubhlungu comrade ngoba isimo sakhona asikho right but nasesa umkhonto uyozenzela uzake benine emoyeni umgwaqo wey yozake umkhonto usiyosala uzenzela benine emoyeni umgwaqo wey sho njalo ke thina mshuzi umkhonto sekufanele uzenzele Yona asazi ukuthi yini efunwa kuwo mshuluzi twabushelwane Adivane ANC masiceda sovotela iMK. Ngiyacela isintoma imali for Hey, so wrong. Ngathi jola MK national. Uyakususa nje. Ngathi provincial wena MK. Wrong. Ngathi region. Wrong nje. Funa i-ANC wena ma. Msholozi. Thina ke sesivotelile ke iANC. Vele ke ngoba umkhonto kwasufuni thina ufika manje. Ufike nje ngathi bangivota lapha ngafaka uX vele kumkhonto ukuthi angufuni. Ufune eduze nami. Sivotele mina iANC. Phambili ngeANC. Ramaphosa lapho lithi abakukhula ngoba thina usmoshini sazakulithisa khona emhlabeni usijofile one vaccination esingayazi ukuthi sukaphi wasikuphela imkhothi singafila Nkosi yami akusekho okunye singasasihlalisela khona sizofaka amehlo sikhule kubaba nabasena udoti wakho Hayi ngeke guys. Sibheka kanjani la? Guys sibheka kanjani? Sibheka kanjani la? Sebenze kangaka. Yo, from February guys. Usuku nosuku. Sibheka kanjani la? No. No, my face. Njani. Uzovotela ni? Uvotela ni? DMK mina angeke. Hey, sokuplastela. Kulethi hawu siyeza batsheleni bathuthe zonke into zabo emahofisi ngisho bengashaya bengacinile soyiklinela thina lili angifuni lutho